Oh, bakwenzani abazali bakho mhlazane bekubhaqa utho niyajola? Mina ngalala emnyango sisi, ngalaliswa emnyango kwaze kwasa ekuseni gelekeqe. Lalela sikanje isitori. So at this point ke ugogo akasekho emhlabeni yabo. Kukhona imina, uma, usisi wami ngihlala nabo. Right? Uma usebenza ehlala khona emsebenzini, yabo? Ubuya on Fridays. So during a week sihlala sodwa nosisi wami, yabo? So ke uGeli yaqala ke manje phela useyabona bona, yabo? Umasha yena wayesola ne khona into wayezibona, but wayengenayo into ephathekayo because wayelebesho kancane athi yazi ngizoyibamba lento oyenzayo. Ngithi hayibo, mina ngenzi lutho, hayibo. So what's this one day ngine-point with ubhebi wami phela, hayibo ungangijaji, ngine-point nomuntu wami. Okay, hayi ngilinde ke usisitazi lo ngihlala naye la endlini ukuthi athi sleep phela so that ngizothi go. Hayi alale ngempela uGeli ngitsho leduze yezwa, eduze nasekhaya, eduze like wona umgwaqo naku. Hayi ke alale uGeli, it's okay, this is my chance, ngihambe ngiye emgaqweni. Angiyi kubo kamfana, siye emgaqweni lakhe sihlangana emgaqweni, siyoma khona siyojwayela emgaqweni because siyathuza. Fike ke emgaqweni, I'm not looking at isikhathi yabo, isikhathi siyasheshe siyahamba but anginakile mina because ngihlala nomuntu wami phela. Ayi kuthi lo mfana engime naye athi kumina akuyena usisi wakho lo uphuma lapha endlini, yabo? Shuthi indlela esime ngayo mina ngime ngiflathele ekhaya, yena umfana ubheke ngasekhaya. So uyayibona into eyenzeka laphayana. I'm like hayibo, ulele usibanibani akuyena. Hayi kamnamsebenzi. And ifona ngiyiphatha ka at the time, oh Nkosi, yayizibhedela. Sometimes ayingaringi, kuvele qhamuke sekungena i-SMS ithi usibanibani was trying to call you. Kanti usisters lapha endlini uvukele wangibona ukuthi I'm not here. Waphenika wathi call our mother. Usibahle akekho. Uma is trying to call me manje. And le phone ngiyiphethe. Ayivumi kwayona. Ngithi mangithi ngingena ku WhatsApp. Whoa! Ngithola ama messages from my mom, guys. Uthi ulale la ukhona dotindini. Angibandeke manje. Wema ngibhaqiwe. Ngimtshela ukuthi wena lalela sekanje. Hayi futhi ihambe. Oh ngithi ke kulo mfana mina ngiyagoduka manje. Phela I'm thinking vele ngiendlini usisi wami ukhona yabo, ngifike ngimgoqa mfethu, ngimgoqa ukuthi bengikephi. Ngifike endlini locked. Ngibanga nokha, no one is answering. Akekho usisters ngaphakathi. Uma uthe kuGeli lalela ntombazane, khiya lapha eminyango and go kwamakhelwane. Lo uzozibona ukuthi ulalaphi. Yiwo ngitshela ubhebi. Ukusilalela bethu. Mina ngikhiyeliwe la ngaphandle. Athi umfana ayibonge uzulala eminyango. Uzolala ekhaya ngithi hayi, ufuna ungenzani? I'm not coming. Galala emnyango. Yes? Galala emnyango. Kwasa. Ngabona ngabantu ekuseni, abantu abavuka ekuseni kakhulu like abasebenza ekuseni ngabona ngabe ukuthi sekusile. Angikaze ngithi quthu ubuthongo. And ngaphakathi I'm like onyiwa namhlanje. Uzonyiwa because uma akayena nje isinama somuntu. Like uMaNtuli kayi-1 akabhenywa kuyona insangu. So sengiyazi vele ukuthi hayi kuzonyiwa. Kusekuseni aqhamuka untombazane lo wasekhaya. Hayi boss bahle bawukephi? Angifuni ukukhuluma ngidiniwe. Mina kodwa rongo. Angifuni ukukhuluma. Hayi avula umnyango ngingene. Kade ngilele emnyango ubusuku bonke. Ngiyagodola. Isebusika ke lesikhathi ngisho isebusika. Ngiyagodola yezwa. Luckily ngangigqokile ijacket vele nejini then namasokisi. But still ngilele emnyango kuyabanda. Ingene endlini.
Ngisakhumula nokhumula ngoba vele ngiyazi ukuthi uma uyeza manje and ukufika kwakhe ziyakhala. So ungayikhumuli ijini. Ungayikhumuli ijini ngoba kuzoba buhlungu kakhulu. Ngingakhumuli ngingena embhedeni. Nakhona ukuthi ngilele ngimpathile ukuthi ngiyabonga ngifudumale. Akubanga mzuzu emingaki. Kusho ukuthi umama wagibela iteksi yokuqala ebuyayo. Yokuqala nqa ebuyayo. Wangena sisendlini wathi phuma bona. Ngiba ngathi ngihlanganisa amagama awahlangani because amanga anginawo. Hayi wabe sengingenile uma ngenduku. Shaya. Lapho-ke ngineshekike nami. I'm like uzobona ke namhlanje ngeke ngikhale kwamina. Lento angishayela yona ngeke ngize ngikhale ngifuna ngibone kahle. Angishaya. Ngathi shut up. Uyabona ukuthi angikhali manje shuthi basalekile ukuthi angikhali ngiyeyisa. Wangeka. Wabona ukuthi i-one into ezomkhalisa lo. Ngabona ngomuntu esengibamba kanje ngeinwele. Yezwa? Sengibamba ngeinwele sashi isikere. Ngikene isikere. Ngakhala ke lapho. Uthawe ma sekusele uDisemba mina ngifuna ukuluka. Lona uyangigunda. Ngakhala Ngakhala ke wajabula ke phela wayibona into ayifuna ukuthi ngibone ngikhala. Ngakhala ke. Wafunga ukuthi ngimithisiwe. Idrama eyayilapha. Wanginika imali ke ukuthi ngiyogunda. Ngiyoqeda. Phela futhi indlela engigunda ngayo wenza sure ukuthi akho style esowenzeka la. Uzogunda nje imunculo. Ngahamba ungagunda imunculo yami. Wathi ngifuna lekubone kahle ke lesoka lakho sonje. Guys. Ngibuye ukugunda ngihamba naye ugeli uma phela ugelo. Ngihamba naye. Uthi ke manje siya kubo kalomfana. Ngifuna ukumazi ukuthi uba ngasho kwaphela isibhaxo siyasho. Ngasho ukuthi uba wathi yazi ungijoyela kabona khona noma sekuthiwa uyajola isilima yini ungajola duze kanje. Yimi lo phela efonini yami ngiyaWhatsApp usithandwa sami ngithi makukuthi ukini baleka sizakini. Caba vele ke shem akekho ke. Sahamba ke saya kamfana sengigundile. Ngqokile ijacket yami ngafaka isigqoko ngifuna ukubona. Safika kamfana khona uma wafike washo ukuthi 90 enzekile. Noma akho umfana athi hawu kanti usibani methi usuke kubangani bakhe usuke enganeni yakho. Abazani nokusidayisa. Mina shem ngathola kabuhlungu. Like uma wangangikhulumisi guys. Wangangikhulumisa engathi ngimithisiwe. Angikhohlwa Nkosi yami. Yazi uma ngimkhumbuza manje vele ngihleka. Athi phela. Membona manje athi soka lakho ngithi kahle. Manje lo ngikhumbuza bethu ngamaphutha engamenza kudala. Hayibo. Wena bakwenzani kimi mhlazane bethu ujolile.